Ngenza ukuthi-ke nginibikelele nginamukele kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Igama lami nguMsizi. Uzovela namhlanje enkantolo okwatholakala isidumbu sentombazanyana igama layo Ayabonga kade ilahlekile sigqitshwe ngaphansi egcekeni-ke emzini wakhe oseNanda. Okwavela nokuthi lo wesifazane ube yimeneja yakhe noma-ke lo wesilisa ube ngumphathi-ke wale ntombazane eyatholakala-ke isidumbu sayo sigqitshwe-ke emagcekeni omuzi-ke walo wesilisa. Uzovela-ke namhlanje enkantolo. Ziyindaba-ke lezi thinta abantu abaningi kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana bakade-ke bekhuluma ngazo-ke kakhulu. Kuphinde kwavela nokuthi undunankulu-ke waKwaZulu Natal naye uzobe khona-ke noma-ke uzobe khona-ke ezolalela ukwequlwa-ke kwecala lalo-ke owesilisa osolwa-ke ngokubulala le ntombazane. Ngiyafisa ukuthi ngizova lakho nombono wokuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba olwathinta abantu abaningi kakhulu-ke ey'nkundleni zokuxhumana nokuqhubeka nje kokubulawa kwabantu besifazane ngesihluku ey'ndaweni-ke ey'ningi ey'hlukahlukene. Hlala lapha e-comment section, khohlwa ucindezela usubscribe uthola zonke izinto esiyiphosta kuyona-ke le channel.